Ima ngicela ukubuza uthe unoma wemntwana unoma wemntwana ube kade kuhlupha. Yeah. Usakhona namanje empilweni yakho? Okwamanje ngingaphendula ngithi ngimthatha ngumuntu ongasekho cause akukho kusahlanganisile osekuhlanganisa nje ingane kuphela. So wena uhlushwa uma wengane yakho kuphela nje empilweni yakho? Ngizosho ukuthi uyena nje umuntu ongihluphile cause bengakade ngihlangana namantombazane empilweni yami. Kodwa engihlangane naye yanginika inkinga ile engavele nganengane nayo cause angazi noma ukuthi bengimnakekela kakhulu. Kuthe sekuba nengane wabona ukuthi mhlambe ikona osekuzongifaka amajoka kakhulu ukuthi engifune noma yini hayi wagcina eseyiphatha ngenye indlela engingasayazi. Hayi ngahlukumezeka kakhulu siswami. So ngifuna nje umuntu nje esizokwazi ukuthi sikhulisane naye uthandweni naye ube nenkinga kodwa ongenayo inkinga ukuthi ephuze yena. What's good? What's happening? It's your boy, Mr. Boss, aka I see the sharpshooter, and I'm back again with another baddest episode of the Dating Blind SA. You already know what are we doing at the Dating Blind SA. I don't gotta go further about that. Sipaleliwe namhlanje as usual abantu bafuna uthando. So yeah man, I shouldn't waste time anymore. Angihambe ngiyohlangana nama guests ami. So with that being said, angamoshi ixesha. Ekuseni. And yes, it is. I'm back with my guest, of course, like I said. Phethe Ntokazi lana, she's gonna explain herself ukuthi ubani, qhamuka imvelaphi yakhe, kwenzakalani in the past relationships, indaba sibhalele la. Angamoshi ixesha, sivele sekuyena. Sisami uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila nami Ntokazi. Ngicabanga ukwazi kahle ukuthi ubani igama, isibongo, qhamuka imvelaphi and everything. Sanibona babukele emakhaya. Uphambi kwenu utholakele waKaNgcobo ohlala eHammersdale ngineminyaka ewu29. Izathu esenza ukuthi ngibhalele la Black Life TV ukuthi benginesifiso sokuthi ngithole umuntu ozongithanda ngeqiniso ngoba emidlelwaneni esengidlule kubona sengigileke kakhulu sebedlale ngami nje kakhulu. So ngike ngabona ukuthi kula ka Black Life TV ukuthi bayakwazi ukuthi basize umuntu athole umuntu ofana naye kahle kahle ukuthi ohambiselana nento ayifunayo. Ngokwempilo ubhizi ngani siswami? Okwamanje akakenzi lutho. Ngisahleli bengisebenza so itoho laselaphela. Okay. Ngikuzwa kahle. Mhlawumbe usisima sangichazele kabanzi ukuthi ukhule kanjani eHammersdale how did you grow up actually? Kahle nje ngikhule kahle. Indawo nje right peaceful nje ngayo yonke indlela. Na abazali everything was there. Abazali ke angikhulanga nabazali bami bowu2. Ngikhule noma nogogo nama-siblings ami. Nama-siblings. Nibangaka ekhaya ama-siblings? Sibawu4. Sibawu4. Amantombazane awu3 nomfana oyedwa. Wena omdala? Okay, sisomdala. Ngizwa kahle siswami. Hayi, ngijabula ukwazi siswami. Phinda ngibonge futhi ngokuthi usibhalele la. Ngifisa abantu ukwazi ukuthi indaba osibhalele la ekhaya. Nginibhalele la ekhaya ka Black Life TV ukuze Nkosi yami ningitholise umuntu ozongithanda ngokweqiniso. Cause sengizame kaningi Nkosi yami ngithi ngiyazama ngiyabamba bayangihlupha bayangishithela kakhulu. So manje ngifisa ngathi mhlambe ngathola ozohambiselana nami nje ukuthi kube ukuthi siyacuthulisana ngokwempilo. Uyangi-understand nami ngimi-understand futhi hayi umuntu osamodelelayo. Hayi futhi ophuzayo ngimcela umuntu ophuzayo angiphuzi noma ngidinga umuntu ophuzayo cause kulama relationship engiphuma kona bengihlusha abantu abaphuzayo so sengine bad experience ukuthi yabo umuntu ophuzayo mhlambe utshwala obenza ukuthi abele into ayiyona. Yes ukuthi abele into ayiyona so nje umuntu ophuzayo ngiyabona. So what makes you think ukuthi lo muntu esiphathelene ngeke akuchithele since wena uthi bonke bayacheat? Angazi. Hayi ke lo mbuzo ke usuzobona kuyena ubafu. So angeke ngilokho ngiyalena le usuzobona kuyena. So with that being said, like I said ukhona lo muntu simphethe. We just gonna hear from you all ukuthi niphathana kanjani along the conversation. Into kanjalo siswami. Angazi mhlambe what kind of guy you looking for?
ake ngisho ukuthi ngine-type kodwa nje osiyami njengoba ngishilo ukuthi nje mezokwazi ukuthi angihloniphe futhi ngizokwazi ukubona ukuthi ayi lo uthobekile noma yabo uphaphile kanjalo. Oh, okay. Mhlambe i-age range kumele abe ngakanani? Dala mncane. Hayi ngeke. Usiseni unomnyaka? Ngina 29. Yena mhlambe kumele akushiye noma Maybe ngo 3 to 4 years. angabi mncane futhi. Yes, engabi mncane. Okay. Ngikuzwa kahle siswami. Yeah man, njengoba ngishilo ukuthi ukhona. So I'm just gonna excuse you kancane ukuthi ungidedele ngimlande ngiphinde nami ngikhulume naye and then after that wena uzobe usuhleli naye ke la senidinga idudaba. Ngiyabonga kakhulu siswami. Yebo nami ngiyabonga. And yes, of course, I got my second guest for tonight, Mubhuti, Grandy, but angizosho kanjalo mina ngifuna ayisholo yena ukuthi ubani uqhamukaphi imvelaphi yakhe and everything. Angamushi isikhathi. Bhuti wami yaphila. Ngiyaphila bhuti njani? Siyancengeka mfowethu, siyancengeka. Ngabe insizwa ubani igama nesibongo? Uqhamukaphi inkabi? Sanibonani babukele emakhaya lo mphambi kwenu okhulumayo ulethu uxolo sibongo kwaNtsha ngase ngisuka eNanda ngokuhlala kodwa ngizalelwa kwaSwemani ngineminyaka ewu30 so isizathu esingenze ngibhalele la kwa Black Live bengifisa umuntu engingathandana naye empilweni cause sengineminyaka ewu30 and akekho umuntu engikwi-relationship naye serious. Mina ngifuna umuntu owazi ukuthi ufunani empilweni. Ongizokusho nje umuntu ongaphuzi cause kulama relationship ebenginawo into ewahlukanisile kakhulukazi bengithola abantu abaphuzayo. Angiphathi kona leyo kugcina kuyona engibe nenkinga kuyona cause uma wengane bengithandana nayo bephuza engihlupha kakhulu ngotshwala so ngabhalela la bengifisa bengisize ngokuthi ngikwazi ukuthola umuntu esizokwazi ukuphusha naye impilo sithandane naye ekwazi ungihlonipha nami ngimhloniphe sibambisane nje ngokuningi. Khona bakhona vele manje. Yebo bakhona angingasho ukuthi bakhona bhuti ukhona enginaye ngisahlekisana naye kwamanje. Uye lokunika inkinga. Yebo. Inkinga kanjani mhlawumbe wenzani usisi? Usisi satholana nje naye sinengane naye njengoba ngikhuluma nje manje uma wengane yami. Usisi into engihlupha ngayo ngangamazi ngaphambilini singakamjwayeli kakhulu kodwa ngokuqhubeka kwezinto ngokuthi ngimjwayele khona sengikubona kuyena. Usisi ungihlupha ngento eyodwa but uphuzo uyaphuza. Yaphuza ingane yabantu manje nginenkinga ngifuna ukuqamba manje njengoba ngikhuluma nawe nje ngine stress kumanje sakhe. So nje usibhalele la ufuna ukuzothola i-replacement yakhe kahle kahle. Ya ngifuna umuntu engizokwazi ukuthi ngoba mina into engihluphayo ngihlushwa bona bhuti uthando. Ngumuntu onothando manje ngasuke ngathola umuntu esingafaniselani naye kodwa nje ngimnika konke akakudingayo nje ngimenzela konke kodwa yena uyangiphoxa. Mhlawumbe ingane eneminyaka emingaki le njengoba uthi unengane naye? Ingane isina 2 years but nje kumanje nje sikhuluma because lo umuntu esengihlale naye isikhathi nje impela kodwa kwaukuthi ke ingane ngithola nje seku late kuyena. Meyibuka le video mhlawumbe ngeke aphinda kunike inkinga. Ngiyacabanga ukuthi ngoba umuntu ongafuni ukuzwa nje onekhanda yabo. Manje ngiyacabanga ukuthi nokubona kwakhe le video le mina angisanandaba kakhulu naye because into asezenzile angidlulise kuzona zinzima kakhulu nje bhuti kuningi. Kuningi. Ngiyakuzwa mfethu ufika endaweni eright bafo. Mhlambe mase umchazela abantu ufisa mhlambe ukuthi ufuna umuntu kanjani basically. Bhuti nje ngizobala nje kube nje mhlambe into ezimbili nje ngicathi nje ezibalekile kumuntu wesifazane nje engiyidingayo. Umuntu ozongithanda njengoba ngimthanda enginike iqiniso. Lokho kuhambiselana nenhlonipho. Umuntu wesifazane uyazi nawe mfethu ukuthi
engathi engakuhlonipha nje. Sure. Iyona indawo ebaluleke kakhulu. Uma ngingathola nje umuntu esizokwazi ukuthi sihloniphane naye, angiboni ukuthi khona okungabuye kuvele. Okunye ungaphuzi-ke ngoba hhayi lokhu kona phela okungilethe ngize ngifike la. Sure. Wena bafo uphuzi wena? Hhayi angibusebenzisi utshwala, ngiyabhema nje kuphela. Ishayela inkantini? Ugwayi wesiZulu bengiwusebenzisa ngisakhula kodwa manje sengiyibhemela nje amalusi nje kuphela. Ngiyakuzwa mfethu, ngikuzwa kahle mfethu, ngikuzwa kahle. Yinhle lento wayenza ukuyeka. But njengoba usho mfethu ukuthi siyayizwa inkinga yakho. I mean, so ukhona lo muntu yabo. So into ezokwenzeka manje ukuthi ngihambe ngimlanda bese azohlala la nixoxe naye nizwisane ukuthi niphelela kephi. Okunye nokunye sekuseli kunini. Mina manje ngizocela ukuyomlanda lo muntu and then ke azohlala sibone ukuthi khamba kanjani. Angiyiboni inkinga bhuti lapho. Hayi usushilo mfethu, usushilo. Athi ngimlanda. Ngiyabuya. Sawubona sisi. Yebo sona bhuti unjani? Ngiyaphila ngezwe kuwena. Nami ngiyaphila. Igama lami mina sisi nguLethu Uxolo, ngizalwa kaNtshangase ngokuzalwa. Ngihlala eNanda ngokuhlala. Kodwa ngisebenzela ePinetown. Ngisebenzela ePinetown. Sengajabula ukwazi sisi. Uhlangane naye namhlanje utholakele waKaNgcobo uhlala eHammersdale. Ayi ngiyajabula ukwazi sisitholakele. Ngiqale ukuncoma nje sisi. Hey wazi wamuhle. Hey ngiyaqala ukubona umuntu omuhle kangaka futhi engathi unesizotha nje mengikubhekeni. Ngiyabonga. So usisi uthe uhlala eHammersdale? Yebo ngihlala eHammersdale. Usebenzela lapha? Cha ngisebenza. Itohola ngiphelela last year. Hayi ngiyakuzwa kulokho sisi, hayi akuyona inkinga lokho ngoba ngiyathanda vele mina ukunakekela umuntu wesifazane nje. Okwami nje ngidinga umuntu nje engizomthanda nje kuphela sibambisane naye. Mina-ke engingakusho ngami-ke ngizofuna ukutshela iqiniso lonke cause angifuni ukuthi mawukuthi kuyenzeka mhlampe khona okuthandayo kumina kube khona osekukubamba mhlampe ngemuva. Nginoma womntwana obade ngihlupha. So manje ngifuna umuntu engizokwazi ukuthi ngibambisane naye njengoba ngikhuluma nawe. Angazi wena noma khona nabantwana onabo eceleni. Cha anginabo abantwana mina. Ima ngicela ukubuza uthe unoma wemntana ube kade kuhlupha. Yeah. Usakhona namanje empilweni yakho? Okwamanje ngingaphendula ngithi ngimthatha ngumuntu ongasekho cause akukho kusahlanganisile, osekuhlanganisa nje ingane kuphela. Senihlukene noma nixabene? Sihlukene cause waze wahamba waya ngisho emaphoyiseni wangivulela iy'ncwadi saxabana nje kwakuningi. Ngakhetha ukuthi ingane ibuyele ngakumina, akusekho ukuthi okumbhekile, konke sekusele ngakumina konke. So uma ukuthi siyayiphusha-ke le mpilo-ke angeke noma ingane yakho anginezinkinga mina njengoba senaze nabizelana namaphoyisa. Cha lokho angikuboni ukuthi ngayinkinga ngoba ngasasayina ama-forms ukuthi ingane izobhilonga ngakubani. Ngathatha ingane eyeza ngakumina. So angiboni ukuthi khona kangabuye ngihluphe ngako ngoba ngiyayenzela yonke into ingane. Hayi-ke ungixake nje esethi unengane no-baby mama ohluphayo wabebizelana amaphoyisa naye. Angiboni ukuthi mina mhlambe leyo nto ngizokwazi ukuthi ngimelane naye ngoba angiyena nanomuntu womsindo. Sizokwazi kanjani ukuthi siqhubeke sizokwazi kanjani ukuthi siqale lobo budlelwane lobo kunomuntu futhi ophuzayo la la kahle kahle ngoba kuyafana ukuthi uma baby mama uyohleze khona empilweni yakhe. So cela ukubuza uyaphuza? Hayi cha utshwala ngibuluka ukuthi sidala sesiwami engikwenzayo nje ukubhema nakhona ngibhema ugwayi ilusi. Ngazi noma uyahambiselana nakho.
Hhayi anginankinga nogwayi, inkinga yami utshwala ngoba nami utshwala ngibuphuza. Hhayi kwakuhle-ke sisi-ke mawukuthi awuphuzi. Eyi kodwa ngikubona unomoya nje o-right nje, ubonakala uyintombazane ezothile impela. Hhayi nami ngibona ngazuthi yile nto le kade ngiyifuna umuntu ophansi, ongaphaphile, ongaphuzi futhi. Hhayi utshwala ngeke ngiqambe amanga, hhayi akuyona into esengingayithanda ngisho ekukhuleni kwami. Ngangiyisebenzisela ugwayi nje lo ekuthiwa insangu nakhona ngoba sasisayingane umuntu esakhula, kodwa lokho ngakuyeka sengiyibhemela ugwayi nje ngiyiphilela impilo nje yami. Ngithanda nje ukuthi ngiphile impilo eqondile. Hhayi ngiyakuzwa. So wena uhlushwa uma wengane yakho kuphela nje empilweni yakho? Ngizosho ukuthi uyena nje umuntu ongihluphile cause bengikade ngihlangana namantombazane empilweni yami, kodwa engihlangane naye yanginika inkinga ile engavele nganengane nayo cause angazi noma ukuthi bengimnakekela kakhulu. Kuthe sekuba nengane wabona ukuthi mhlampe ikona osekuzongifaka amajoka kakhulu ukuthi engifune noma yini, hhayi wagcina esey'phatha ngenye indlela engingasayazi. Hhayi ngahlukumezeka kakhulu sisi wami, so ngifuna nje umuntu nje esizokwazi ukuthi sikhulisane naye othandweni, naye ube ney'nkinga kodwa ongenayo inkinga yokuthi ephuze yena. Iminyaka mingaki? Ngokweminyaka ngineminyaka ewu-30 sis, mengingasho ngina-30 years. Hhayi ngiyakuzwa. Wena awukho ufuna ukubuza? Wena sisi mhlampe ekhaya wena uhlala kanjani? Uhlala nobani kumanje empilweni yakho? Ngihlala noma nogogo wami ney'ngane zasekhaya, osisi wami bawu-3 nobhuti wami oyedwa. Okay, okunye engingafisa ukukubuza ukuthi khona umuntu ade ubambisene naye usakhona yena empilweni yakho? Cha akekho, soloko ngibhalele nje la ku-Black Lives TV, bengibhalele kona lokho ukuthi ngidinga umuntu, anginayo khona. Okay, mhlampe isizathu esenza ukuthi ugcine ungasazwani naye yini? Amanga ne-cheating. Hhayi kwakuhle-ke sisi, wangazi mina nawe siyatholana ngani noma sengiy'sondezelela amancane ngakumina, kodwa sisi ngithola ukuthi le nto oyifunayo nami yazi iyona engiyifunayo cause ngifuna umuntu wesifazane oneqiniso, ozongihlonipha. Ya nje ikona lokho okubalulekile kumina. Okunye sokuqhubayo sokubona ngendlela ngoba phela vele uthando alinamehlo. Angazi noma usisi uyasamukela yini isicelo sami ukuthi mina ngimuphe uthando. Since into ey'balile kuyilezi zinto nami engiy'dingayo, angiboni ukuthi ngingayinkinga lokho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi siyazwelana, uyazwelana nenkulumo yami. Ya singazama ukucathulisana. Hhayi shuthi ake ngithi angibonge-ke mina-ke ngweyakwethu ngoba sengimtholile umuntu-ke esizokwazi ukuthi sibone naye into yethu siphushisane. Hhayi nami kubonga mina. Kodwa-ke noma kuyo yonke into ayishilo amabhokisi akhe ebewathikha wonke, ngicabanga ukuthi ngizomnikeza ithuba lokuthi sekwi-date sibone ukuthi kuzoqhubeka kanjani. And yes, it is, and there it is, my lovely people. I just want to hear from them. I'm just gonna start with my sister. Sister, tell me, how did it go? Uhambe kahle. Kodwa noma kune-red flag eyodwa. Unengane anginayo. Eish, Kodwa phela nikhulumile ngakho. yes sikhulumile ngakho, ngiyacabanga ukuthi kuzoba right. Oh, okay. Is he the one? Ngiyacabanga kuko konke engikufisayo uyikona. Oh, okay. My brother, Yebo Pholi. wait. Yebo. Khambe kanjani isettle lakho? Ngizothi namhlanje ngijabule cause ngimtholile umuntu ozohambiselana nami. Usisi ubale lezi zinto engiyithandayo
cause ubale inhlonipho kwawukuthi nale simo bengize ngaso isona zonda kakhulu cause uthe akamdinga umuntu ophuzayo. Sure, Iyonto sure. ebingihlukumeza kakhulu. So ngibona ukuthi kwi-relationship yethu sophathana kahle kakhulu naye. Mfethu. So kahle kahle uyena lo. Angisho ukuthi awuyena yena cause hey amantombazana angabuthanda utshwala amancane la ngaphandle. So indlela akhuluma ngawe wena uyamuzwa ukuthi uyabuzonda ngempela cause ungibuzisisile ukuthi angibusebenzisi futhi ngangamfihlela ngoba nami into engayifuni kwangempela. Ngibona ukuthi so lasta nje ngempela naye. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho bese ngiyajabula ukuzwa lokho. Shuthi umuntu wakho manje from now onwards seniphuma kanje. Awumuntu wami mfethu cause sivumelene ngayo. Awumbambe ngehagi manje, mbambe ngehagi, ngangenza disclaimer. Oh. Showcase. Mfethu ngiyabonga. Hayi ngiyaphinde ngihlale phansi sengizonidedela nje, sengizonidedela. Mhlambe ngathini into vele le kumele iye phambili, right? Yeah. Mele guys. Mele. Bafethu ngiyajabula ukuzwa lezo indaba. I'm just going to check up on you all along the way ukuthi injani relationship yabo. Mhlambe nisabambene noma senahlukana. But ngizoniqhafaza. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibhalele ka Break Life nifike la nizofuna lento enifunayo and nayithola futhi, you know what I mean. So for me umsebenzi wami ngoshayile akazi nizongibonga kanjani but kumina lokho angisahlangani. So bafethu ngiyabonga kakhulu. Athi kumele ngimdedele. Ngiyabonga thina. Shaba futhi. Hayi. Nayi indlela. And there it is, and there it was. Sevenzi usuwenziwe. I'm done for the day. That's what I do best. Ngihlanganisa abantu. Look at what I'm doing. You at home, if you're looking for love, do make sure uyasibhalela lapha ka Black Life TV and tell us ukuthi ubatla ing, you know? But with that being said, thank you guys for watching. Please do make sure you subscribe, you leave a comment, you hit the like button, and most importantly, you do hit the notification button just for you to see if video yami masi kamuka sengithi what's good, what's happening. It's your boy Mr. Babos, aka SC the Sharpshooter, and I'm out of here. Shoot! Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black